International friendly, Mamelodi Sundowns 3, RB Leipzig all the way from Germany. Yes. 1. We talk football SA. Let's talk football, my brother. Yes, Bragg. Mina ngifuna ukusenda message to PSG ne. PSG Paris Saint-Germain. Yes. Uring. Ngithi mina Kaboyelo ne. Nginyaka PSG. Yeah. And then nginyaka Bravo wa Orlando Pirates PH. PSG. Yes. Yeah. Uthe Sundowns give a boss from Africa, but South Africa is not a boss. Yeah. Into engifuna ukumtshela yona mina ngithi kuyena ne ubhuti ne PSG linde kancane mfowethu ngithi mina ubhuti mengabe ngithi uyaziwa eroundini ukuthi yiboss. Yeah. Ikhaya liyahlonishwa. Yebo. ISouth Africa iyahlonishwa. Yebo. Through this batch. Yeah. Across Africa. Yebo. So ubhuti omdala njengoba ethi yena iSundowns it's nothing from South Africa but in Africa iyahlonishwa. Yena kumele akwazi ukuthi iSouth Africa iyahlonishwa for this batch. Kaboyelo manje ngiyabona na uyakweleta la isithathu sesibili. Okay. Le ngifuna ukuyisolva le. Okay. Ngifuna ukuyisolva le. Yabona bafowethu. Thina asibenzi ubukhoshosho ne. Into nento ihamba ngesikhathi. Yes. So njengamanje sisayiniwe. Yes. Yebo. Njengoba sisayiniwe okusho ukuthi silinde masiqala league. Uzobona kuzobe kunesinye isitala. Kaboyelo.